Sisu yabona nje mfethu siyasebenza wena izwa lokho angeke ngiyakutshela. Bona thatha lento engitshela yona. Uyayiletha uzuthi uyasebenza nje imali endlini uyayiletha ukhombisa umzali wakho ukuthi nansi imali esengiyisebenzile ma. Ngasebenza phela wena. Kodwa wena ngisuyazi ukuthi indaba ubani wena? Ubani wena? Esihle, ubani wena? Ilo. Awu ulo futhi. Ngulona mina. Angikuzalanga, awuyena unalimansi wami wena. Nilaba nkashala kaMenzi yaphuza umlaza ngameva ninabendlondle noPhapha ekhanda enhlana sezansi ke kuyifundazwe zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sithobe ke sibingelele ingane zakwethu igama lohlelo ke iso ngeso kanti le iBlack Live TV. Igama lami uKing Sicaka ngwalapha eMaluqeni angihambi ngedwa ke ngihamba nomama. Nkosazana. Sawubona njani baba? Ngiyaphila njani? Hayi nathi siyaphila. Hayi. Kwi-dress. Hayi into enhle. Into enhle. Uyancoma. Hayi ngiyancoma. Akumele wentekenteke uma uyibhuku uncome uthi mfa ubusuku. Ngiyabonga. Yeah. Ngokukhulu kithoba ngicela ukuthatha leli thuba kubingelele mbukeli weBlack Live TV kusiqephu sethu sithi iso ngeso. Njobe seshilo ke uKing Sicaka uthi akahambi yedwa uhamba nami. Oh Mlangeni uMagasela. My King. Osiyami. Si-right kodwa? Si-right phela nje. Sengisho thina. Oh thina si-right thina. Si-right. Lovely stuff. Sawubona sis. Yebo sawubona. Yini uzokuthiwa kushawa red? Ayi shuthi siqondene nje iwede yavuma. Othi fa. Ngathi fa. Niyahlupha ngoba nasekoleni mase kumhla 16 ngigqoka ama uniform. Nalingawagqoka kodwa nisafuna. Udlule eFebruary manje mangigqoka red. Ashu. Siyaphoqa isimo. Asineni kodwa ngisho kona mama. This is not red veil. Pink. Yes. Yeah. Thanks my love. Ngicatha wazi. Yes. Uyathanda nje ukwenza ukuthi ushaye kahle. Anyways, ngokukhulu ithoba sisiwami ngicela usasa lethuba ubingelele umbukelo weBlack Live TV. Mhlawumbe bese uyasisho ukuthi uba wakaba. Sanibonani. Igama lami nguHlengiwe ngwakagwala. Phephethu. Yes sandwa sami. Hlengiwe ngokukhulu nje ukuyithoba. Ngicela vele uhlale phezulu kodaba. Mhlawumbe usitshele ukuthi yini ofisa sikusize ngayo thina la kwaBlack Live TV. Nginenkinga yomntwana wami umfana. Ayi uyangihlukumeza nangumntwana. Yo. Omakhelane bakhala ngapha nangapha akukho la ngisho emotweni ngisho kuphi uyahlukumeza nje lo mntwana. Manje nginqina nokuhamba nje ngiye emaphoyiseni ngiye noma ikephi la ngizosizakala khona ngabona ukuthi ngize la ngizobika udaba lomntwana uyangihlukumeza inhliziyo yami nje ayikho right indaba yalengane. Sengikhathele into eyenzayo. Sure. Wenzani mfana? Uyaqhekeza emzini yabantu nangumfana. Ayikho nje into angayenzi drugs nje ubhizi nama drugs nje umfana. Akaboshwa ngani? Eqhekeza nimazi ukuthi umqhekezi? Angisho ma. Akaboshwa ngani pho? Umthetho ukhona nje. Nimvulela bayabamvulela abantu abaqhekizelayo mhlawumbe emacala nayo yonke leyo nto. Kuyesinda kakhulu ngoba nobaba wakhe akekho eduze nami. Kuyangisinda lokho. Kubaba bakho kephi? Usatohoza ngale emaplazini. Umuntu obuya nje. Ubuya nje. Kodwa ngithole lawo masenti nje. Okay. Kodwa ukhule vele umuntu ohluphayo noma uhluphe nje ngoba esekhulile? Hayi usenako nje lokuhlupha kwakhe bekade engayena yena umuntu ohluphayo. Shuthi kunesizathu ke King bekunjalo. Ngenzeka ukuthi ama drugs la shoma noma khona enganayo. Noma khona i-trauma ekhona. Because mesikhuluma ngama traumas abantu bahleze becabanga ukuthi i-past trauma kusekuyinto embi kuphela. Inoma yini enzeke empilweni yakho whether yinhle or yimbi but istaka emqondweni wakho for isikhathi eside and then every time when you are trying ukuthi uqhubele phambili lebibuye. Yabo. So ngicabanga ukuthi kubalekile King ukuthi simbize umfana sizwe ngaye. Ukuthi yindaba ukuze phela aboshwe ukuthi kanjani. Igebengu sayibopha. Angithandi kona kodwa ukuthi aboshwe. Kodwa manje phela kuyaqhekeza ngafisa sezona njengoba abantu beqhekezela abantu kanje ngathi kungakhona usizo engangisiza ngalo nje. Ngiyakuzwa ke mzali. Ake senze nje mbukelo weBlack Live azame lolu sizo lufuna umama before abantu bambophe ngoba akukho emandleni ethu King. Yes. Ukuthi siyambopha simbopha kere. Kusemandleni abantu abahlukumezayo.
Kodwa mhlambe futhi yena uzositshela enye into athi yena akaqhekezi. Uma befika uyena obhula umlilo. Exactly. Asihambeni somlando mfana sibone ukuthi uzothini. Alright ingane zakho sesiphinde sabuya esigabeni sesibili sohlelo lethu. Siyazi ukuthi ke njengenjwayelo inhlangothi zonke siyidinga la ukuze sithole impendulo eziphelele. Uma uchazeleke side la kodwa inqampo nje ngamafushane. Asithi hayi asidlule nogaselo. Ngane kwethu. Kuhamba kahle my king. Hayi yazi udaba. Serious kakhulu. Sicela ubingelela usasa lethu wasibingelele wena bhuti sawubona njani? Yebo sanibona njani? Siyaphila ngicela nje ubingelele umbukelo Black Life uzisho ukuthi ubawa kaba. Ya sanibonani babukela igama lami nguSihle owakasithole. Okay. Ya bangazi ngomsihlezi ke kwathi. Manje umsihlezi. No. From Usihle. Yeah, from Usihle. Baba kubiza ngomsihlezi. Ama out nje lokushini ngomsihlezi bayangazi. Hayi umsihlezi sure. Simanda ke thina mfethu bayazi sema ngichazela indodana ukuthi indaba ela ekhaya namhlanje ufuna sikusize ngani ngayi. Usho konke lokade ukusho la engakafiki. Kwenzakalani vele ngabizela amakhamera ngempela sithini kanti? Hayi indaba ingawe nje mntanami akukho kunye. Ngoba sengikhathele manje ngikhathele. Angi-understand ukhathazwe yini? Indlela obehave ngayo. Indlela engibehave ngayo injani mfethu awusho ngani? Injani nje? Ulalaphi? Awusunendaba manje ukuthi ngilala khona. Ngiyezwa ngomakhelwane ethiwa wena ngapha nangapha uyaqhekeza emzini yabantu. Mina Uhamba ngeyimoto engingazazi. Ukuhamba ngeyimoto vele siyahamba ngeyimoto namachita siyabolekana iy'moto siyaphanda. Wenziwani ngalezo moto? Siyaphanda siyahlanganisa. Nishintsha iy'moto? Angiyiboni into erongo ukuhamba ngemoto. Yani mina senze njani sihambe ngey'nyawo kanti ngihamba banjani ngey'moto? Ekugcineni kwenzakalani emva kwalokho? Ekugcineni sihlanganisa imali angisibhele umuntu kumele aphile ekugcineni kosuku siyayiphantela angiyiboni inkinga. Isiphetho salokho yini? Wena yini ekukhalisayo lapho? Khala ngani? Ikhalisa ukuthi uzoboshwa ngendlela owenza ngayo. Yini ufuna wenze ngaso unendaba nami? Bayakhala abantu ngawe. Nabangani bakho laba bagcwala istradini. Bathini abantu bahlezi bekhuluma. Uyantshontsha wena emzini yabantu uyaqhekeza. Hayibo indaba engabe udla ngikhatha nabantu. Futhi. Ngeke uhambe ngemoto ungawadla ama-drugs. Awu. Imoto nama-drugs kuhlanganaphi? Nemthwalo ehlale nithwele nisuke nithathaphi. Sisu yabo nje mfethu siyasebenza wena izwa lokho angisi ngiyakutshela. Bona thatha lento engitshela yona. Ungaletha uzuthi uyasebenza nje imali endlini uyayiletha ukhombisa umzali wakho uthi nansi imali. Imali esengiyisebenzile ma. Ngasebenza phela wena. Kodwa wena ngisuyazi ukuthi indaba ngeke. Ubani wena? Ubani wena? Esihle. Ubani wena? Ilo. Awu ulo futhi. Ngulona mina. Angikuzalanga awuyena unalimansi wami wena. Ubani lona? Ukuthi animazi lo muntu ukuthi unjani. Yabo kube niyamazi ngabe niyandazi. Hayibo uwena ulo muntu ulona uma wakho. Uma wakho lo? Ya uyena phela. Uma wakho lo? Ya uyena. Lo? Ngiyakuzala noma ngizala ngisa-understand. Ngingeyizwe into ayishoyo. Uthi lo uma wakhe lo. Sengikhetha ukuthula nohanda kunama-bodyguard kwamanye amashow. Ngoba uyasaba manje awusathembi. Hayi ngiyisaba mina ukuthi ngagquma ngishaya. Wesihle mina ngicela ukukhuluma nawe into enomqondo. Manje imali yona into ehamba itshela abantu lo ukuthi mina ngiyaqhekeza kwasha kwacima ama-drugs. Mina angizazi indaba zangakini mina ngizokhuluma nawe la. Ngifuna ukwazi ukuthi mhlawumbe ungakwazi ukusichazela yini enza ukuthi uma ungamhloniphi. Bese uma wama kanali iqiniso yabo leyo nto ngikhule ngazi ukuthi ubaba wami omunye umuntu only to find out ukuthi akusiyena lo muntu aloke ngifida yena esubaba wami. Ngiyacabanga uhlale nomuntu olalongo uthi usubaba kanti akusiyi. Waqala ukuthi ukhulume naye uma ulolo daba. Ukhuluma kanjani ngempela naye cause manje. Ngizothi ma wami ngizwa kuthiwa Ngizozothi ma wami ngizwa kuthiwa lo baba yena ongitshengisa yena yena ubaba wami. Uyakwazi wena lokho ma wami? Hayi mina ngikwazi. Yini enzima la? Bengizomqala ngakephi? Manje umqala ngakephi nje umbiza ngolo. Cha phela nginaki manje sesilapha phambi kwena sekumele phela. Cha phela lokho okumbiza ngalo awuqalanga manje uqala vele endlini. Ungahloniphi. Hayi njobe la ingoba wena uhloniphi. Umesho. Usho njalo. Sandwa sami khona ulwazi ngalolu double show umfana la eceleni. Nkosi. Kona likhona kancane. Kona ngiye ngisho ukuthi ubaba wakhe lo sebenzayo kodwa ngokomthetho akusiyena ubaba wakhe.
Ngithi yezwa-ke ngesinambonayo lo muntu wenu. Thula mntanami, lalela ngikhulume. Akube niyambona chaza kodwa nje awukube nenhlonipho nje kanye mntanami. Ubaba wakhe okuwubaba khwangampela ule eGoli lesebenzela khona. Inkinga eyenzeka salala naye kwase kwaphuma yena. Obvious wengekaphume ningalalanga. So muhlela ukuthi lolu daba mhlawumbe ulikhiphe nini? Angizwa ma. Ukumtshela lolo daba ukuthi ubaba wakho azi ubaba wakho ngempela muhlela ukuthi kube into yanini la azokwazi khona. Inkinga besakulesi simo akusona bengithi ngizohlala naye ngimbonise manje ngendlela kade behave. Isimo esinjani? Isimo salento ayenzayo. Waze manje nje bese behave kanje ukuthi ubaba wakho umuphi? Ngaze manje. Waze manje ukuthi ubaba wengane yakho? Ngaze manje. Ayigeke bafazi. Hayi bafabazi. Ayigeke bafazi. Wena walala lo muntu ongazi ukuthi uthole yini ekwenza ukuthi manje ube neshow wazi manje ukuthi sekuyena lo baba wakhe akena loyana. Uyena wagcina ingane kwakwenzeka leyo nto leyo angangazi kwenzakalani ngoba phela yena ngithi wayeseGoli. Lo Ela ngangamjwayele lo ngangihlala ekhaya. Ukuthi wazi manje ungena kanje. Mhlawumbe izulu angasiza usisi. Ngithi mina waze nini ukuthi ubuvele wazi all along ukuthi ingane ubabayo ba. Imini isilima nje la kusho. Imini bengazi ukuthi babayo. Exactly. Ngiyabona ukuthi apho izulu esingangeni kahle. Muwazi wena but umntwana muplane ukuthi umtshele nini? Ngimtshele umqondo wakho usu right. Ngenxa yesimo kade esakusona bengeke ngikwazi ukumtshela benga understand uzongizwa yini noma ngeke angizwe. Sikhuluma la before umntwana afike uthe wena mengaphosisi king. Uthe umntwana uqala ukubehave kanje manje nje bese ekhulile. Into asando ngiqala. So umbuzo kaMagasela uthi yini ekwenza ukuthi mhlawumbe eyenza ukuthi udelayise ekuthenini umazise leyo nto engakashintshi. Bengifuna ukuthi azakhula benomqondo yazi into ukwenza into enhle nembi ukuthi into ukwenza okubi lokho engikwenzayo lokho ngikwenza okungalana kuhle. Akwazi ukuhlukanisa izinto. Ngokwakho ucabanga mengakwazi ukuyigraspa nini leyo nto ayithathe ngokukhula. Amese ekhulisa umqondo wakhe iminyaka mhlawumbe estimate iminyaka. Umqondo wami olalonga kakhulu. Mhlawumbe esela ko 22. That's not fair guys. Ukube wena uyashona ena 20 ena 19 bengizohlala ngalazi iqiniso. Ayobezo take over baba wakhe. Iphutha lo sithandwa sami. And mina kinga ngazi. Take over ke. The products le wena yavela. Beking ibafesi. Beking. Ngithi mina uba wathi awukwazi ukukhuluma iqiniso ingane isancane because umuntu omncane mina mhlawumbe ngathi mina 8 usamncane ukuthi anga understand kwenzakalani. Yazi even kudala mina ngikhulela emakhaya. Uma kushona ubaba noma umama wengane ingane isencane iyathathwa iyiswe eboxini yolunguziswa kanye ingakakwazi ukukhuluma ibona kuthi wakufaka ipicture engqondweni yayo ukuthi mayisikhulile mabechaza ukuthi uma washona ibuye ipicture ukuthi iyakhumbula ngoba leyo nto isuke izowena okusho ukuthi lento eyishoyo angiyazi ngima ngena apho ufala kube neminyaka before utshela ingane eqiniso because uyasho nathi uyahluka lo damoya ikhula emonakala wenza uyakhula usalinde usabe mature. What if kufika lo 22 sedutshulwa abantu bamkapa bamfaka ithayi bamshisa ngenxa yokuhlupha kwakhe engingasho ke nawe bhuti ukuthi lokuhlupha kwakho correct because wena angazi ukuthi ugqeza imizi abantu nokuhamba namajita nenza izinto engahle uhlangana aphi nokusola ubaba. Hayi kuyiphutha konke lokho vese imizi yabantu asigqekezi nje imali sithola ngendlela eright eqondile. Siyaphanda igama ngalizwe leliyaphanda ole lokuphanda kamelingi nobe seyishayelela ama Uber la siqoqa abantu nje into decent yadokhoza siyabahlonipha labo futhi badokhoza ubhuti no phela i-reason osingihluleka umtshela ngobulo umuntu oyena yabo awumthathi nomuntu obalulekile ungamtshela izinto zakho cha ngabe ngiqamba amanga ufike ngenasikhathi ufike ebusuku ekseni akasabona uqinisele futhi anginazi isikhathi sakhe ngasithola kanjani isikhathi sokutshela lo muntu umqondo wakho ongakaphaphami umqondo uphapheme yikho esethatha inqumo ethathela yena
enze ngendlela acabanga ukuthi i-right for yena ukuthi a-avoide wena angakuhloniphi ngoba uveza ukuthi ungabomama oqotho. Kanti kube leya nto wathi nje at the age of 10 noma 9 uhlale naye phansi uthi yazi babakho kanje hayi bese uthi hawu lona yena babakho phela lo babakho wengeke akushaye umuntu ona-10 phela kodwa uzohlezi ethi ngisho noma kuthiwa uyashona wena sithi ubabakho athi hayi umama noma ngitshela ukuthi ayikho into elwisayo lapho ukwazi umzali wakho. Hayi ngangakwazi-ke mina lokho mina bengibona ngendlela enza ngayo ukuthi mina owami umqondo usekutheni mese ebona ukuthi lezi zinto azenzayo sekhathele izona akeze kumina-ke kusho ukuthi azobona uma wakhe ukuthi ayike ma sengikhathele lezi zinto engizenzayo manje sengicabanga ukuthi ma njengoba ekhombisa ungakuthandi kangaka nje akhuluma nawe kanje yazi mina ngazi ngenze njani ngibe ngane ekhuluma kanje eduze kwami. Ngiyathula hayibo ngaba yisakhulumi uma ngiyibona ngaphakathi as long ngimbonile ethi sawubona ma ayihambele futhi ku-right kona lokho ngimbonile nje ithambo lakhe ngingabonanga umntana emsingizwa ngabantu. Uyarealize kodwa ukuthi wena okhoza yonke lento le. Hayi ngiyalibona lona iphutha lami. Ngiyalibona iphutha lami. Mina ngifuna ukubuza kuwena Sihle mfethu njengomuntu oyiveza njengomuntu orizinayo yabo ayithi wena vele uyayihlanganisela nolova umuntu ogrendi yonke into uyayibona uyambona futhi noma ukuthi uyabheda yini ayikwenza kube nzima kuwena ukuthi wema ngicala sikhulume eceleni kunento engayitholi kahle ekuthiwa kanje kade ngangizama ukuma-approach afethu kade ngangizama uma-approach uma-approach ngayiphi engeli ngale ukuthi wena noma ngaleli inhlonipho ngangima-approacha nje ngendlela njengomuntu omdala ngokwetha inhlonipho ngangingekho rude. Kusho ukuthi inhlonipho nayo uyivezile decide namhlanje ungayivezi phambi kwami noking. Ubona ukuthi nathi asiyifanele ukuthi siyazi ukuthi umuntu ohloniphayo wena. Hayi kunina ngiyaxolisa kodwa bengibona ngathi akayideserve. Hayi kuhle mntana ma ubene ngathi angiyideserve kodwa okay-ke Sihle usekuchazelile uma wakho ukuthi ukhona ubaba wakho and uyakwazi uzokwazisa ubaba wakho uzizwa kanjani ngalokho khona okunye okufunayo from here after usuku la namhlanje sesho ukuthi ubaba wakhe usegula ngaze useyimayini ngize bebaningi bese mayengangixhumanisa nje nobaba wami kuzobe uqedile then from lapho sobe sesiyabona base nje mangixhumane naye sakwazi ukuthi siconnect ngizojabula. Sandwa sami uzokwazi ukumxhumanisa uBoy nobaba wakhe? Yebo ngizokwazi ukuthi angimthembi kodwa lo muntu ngizokwazi phela manje kana ukumbiza lo muntu ngomama wakho angimthembi sorry naye kodwa ngimthembi but uma it's fine. But Msihlezi ibalekile leyo ukuthi ukhumbule ukuthi empilweni nomzali noma athi abakhona odadewabo kama wakho kodwa uma wakho kuzala ubaleke ngalendlela ukuthi after everything ayenzile kuwena uyadinga ukuthi nibuye nihlangane nixoxe nibuyisane nibe umndeni. Uma wakho akekho omunye indodana azomthemba ngaphandle kwakho. Uma wena udina ukuza kweqe kuzoba nenkinga for the fact that noma ke ethatha isikhathi ukuthi akusho ukuthi ubaba ungakuphi kodwa ugcine eshilo. Kubalekile ukuthi wazi ukuthi uthola indlela ukuthi umxolele uwehlise umoya ube ingane umrespect as umama hayi lo hayi yabo lamagama ombiza ngakho kuba umuntu nje umthatha serious so that nawe kusasa makuthi umuntu okholelwe edlozini mathi uyalandela eliphakathi uzokwazi ukuthi mina noma asahamba eclean into yami yabona 100 ku right yonke into singaqali phansi manje sithi ukhona umthandazo yolandwa uyodala ukuzwana efamilini kwacema and mina maningazwani noma wakho wakuzala kuyazwakala uzothutha uyaphanta into zakho engahlangani usutshelwa kasekho lo muntu adumbiza ngalo muntu cabanga phahla idlo zothi lo muntu bese yakubhedisela mewukuthi unayo ipower ngazi kodwa sengiyasho ukuthi izinto ezama possibilities angisinawusho kanjalo. Kodwa ke hayi no i-advice yenu ngizoyithatha ngizozama ukuba asithembe ngcono ngimhloniphe. Asithembe ukuthi lokho okusho la awukusho ngoba khona camera ukusho ngoba kusuka phakathi enhlizweni. Yebo. Siyafisa ukuthi mawusuka la uhambe noma wakho noma athi uyamkhipha nje Msihlezi. Niyodla noma nje okuncane ngaphandle just ukuchilla noma wakho after zonke le gig up because catch up thina singakhuluma sakudlala kodwa sizama ukuthi nina ningathensi kakhulu ithi ukubalala but anti serious serious hayi no ngiyalibonga lethuba kakhulu bafethu ngicase seniyenze yabalula yonke le nanokuthi wena Sihle nawe nje obukhulu sazowenza amaphutha acisha afana nama uthola ukuthi uzokhulelisa umuntu emva kwalokho nihlukane mhlawumbe ahamba kwenye indawo
uthola ukuthi uzoba nengane nje oyazi Se-relocate nengane yakho awusayazi. exactly because obude bendlela izinto zenzeka endleleni so fanele Yeah. okunye uzokubona mukhulu ukuthi lento engangiyiblame uma kanti yenzeka kanje na kanje Hamba la. yayizwe leyo nto nami Yes, ngangiphatheka kambi uthi uma ekhaya bonke bashadile nashadanga ngangitsho ukuthi kulula ukushada until kube namhlanje abona so kanti akulula Yeah. Sazokwenza ungasami ngani nakwethu. bukelo break live mina no King ngicabanga ukuthi siyayiteta inkundla manje Yeah. uthini King Ngane kwethu sibonga kakhulu isikhathi sibonga uhlelo sithemba ukuthi nabantu khona abakufundayo kukhona futhi abazosifundisa khona manje. thank you singajabula kakhulu siyabonga kakhulu futhi ngike ngibone lapha ama comment ezinye izinto engekho ezingakhanyi kahle kumina umuntu mhlawumbe chazi kuthina futhi kwesizowa u2 rather basho ukuthi hayi mekufanele nithi kanje mekufanele nibuze lokuthi ish Yeah. man Yeah. kuukuthi phela ngoba suke semidlalweni Asixhunyiwe ndawo kwesinye siyona isikhathi, computer. okunye wenza lokho ucabangayo nalokho Singabantu nathi. sabantu kodwa siya appreciate abafethu men Lebanese khalimisa here and there sinithanda ibhadi mina noma iKing sesembe Sala kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.